Ngifela ngaphakathi. Mina mfethu angisobe ngaba leyo nto. Ngeke ngifele ngaphakathi. Intombi mengiyishela ngiyayitshela. Anginamali. Baby ngiyakuthanda. Anginamali. Ngifuna ngikwazi lokho. Ngiyabonga ngoba nangu uxola ufunde mayivesi. Angiphinde ngincome futhi bafethu la umsebenzi omkhulu ohlanganise sonke la. Umasipala waseThekwini, i-department yaka uthe ngamthuba ngizwe ngokuthi ubana athi ngilivini. Siyabonga kakhulu bafethu, angazi noma bakhona la ngaphakathi. Sibabone. Oh, hawu, siyabonga. Usume sisibekho, usume. Anishaya ihlombe elikhulu, ihlombe elikhulu. Siyabonga bafethu. Kuyasijabulisa kakhulu ukuthi ucingo buyasaphuswa kangaka eThekwini. Siyabonga kakhulu. Sifike sibonge 9%, akhona many percent? Khona many percent? Hayi umele nje wena baba. Wena umele nje hayi. Bese siphinda sibonge uyazi limnandi bafethu. Kakhulukazi bafowethu. Ubuso la obuningi ngikujwayele. Nabo kungijwayele. Iyajabulisa loo nto leyo ukuthi wabambeka kuyeke yakho isho yokuqala. Woza-ke nabanye manje bezozwa lento esiyizwayo. Awubheke umnandi kanjani bafethu, siyihlalele siyahlekela bayaphuzela ufiya. Manje silalele nje emhlabeni. Khona bakusavana, ungathi nje khona abashaya iwayini. Cabanga impilo emnandi kangaka. Ngathi asinankinga, ngathi asinamabhizi kumele siwakhokhele. Uyabona nje khona abangashayi lutho. Ngoba abangashayi lutho. Uyabona lokho nje ku-sex yazi ukuthi nje wena ngoba unamali kepha ungashayi lutho. Abanemali. Kodwa sineyimoto. Hayi balokuba ngekolo manje. Hawu bethe ngisakwenza loo nto leyo. Asifune ngozi la. Ngiyadlala ngiyadlala ngiyadlala. Nami vele nginalo ikholo. Ngabe ngifike ngani? Ya mina ngake kuthi yakho bese isho iyavela. Soshaya isingo. Kufanele kumele ngithenge la smart phone la Facebook. Hayi nami ngathenga Lamborghini. Kwale vele ilandelayo ke nana. Awunamali njalo. Asikhulele phambili. Ngesho bekuthi enkulu bafethu. Aphela imoya ihlombe zona belishayile. Ngicela estage samukele uSne Sne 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 Sne.